Sanibona wema-comrade. Umuntu akanibingelele ekuseni. Uvico lo. Ngihlatshwa umxhwele ile video. Engiyithatha ngokuthi kumina is the best video. Mhlawumbe ukhomo akayenza. Noma mina engake ngayibona. Ngoba amanye mhlawumbe angikaze ngiwabona. Indlela akhulume ngayo uqedile. Inkulu impi eqhubekayo phakathi kwabantwana abanxamalala nobuholi. Umuntu-ke uyeza emasayidini kukhulunywa kuthiwa ududuzile this, ududuzile that. Kodwa engikwaziyo ukuthi mangabe uthi ududuzile akaziphathi mhlambe kahle kwi-organization, nike nicabange yini ukuthi lengane ayikhulanga nobaba wayo? Nike nicabange yini iy'ngane zenu enihlala nazo ezikhule nobaba nomama ndawonye ukuthi kwazona ziwesi? Nike nacabanga yini noma nike nazinika yini ithuba lokuthi mangabe sithi akaziphathi kahle yini esingalekelela ngayo? Lo mbuzo obuzwa ukhomo ethi nimthanda kanjani uNxamalala ningayithandi iy'ngane zakhe? Ngike ngayikhuluma-ke le. Ngathi ngiyazidabukela lezi ngane. Mayengase umsholozi asithele. Ziyothathelwa yonke into, kuhamba ngisho isondo lebhala egcekeni ukuze kwenziwe sure ukuthi umuntu obezivikela akasekho. Kodwa sithi sithanda ubaba wazo. Ungabe ngempela sinalo lolu uthando noma uthando oluyifake? Nami ngifuna ukuhamba emazweni kakhomo ngoba lento iyangithinta. Kungabe sinalo yini uthando noma uthando oluyifake? Siyakwazi ukuthi inhlangano akuyona eyakaZuma ngoba inhlangano sekweyabantu. Kodwa abantu aba-initiate izinto ngisho ungayaphi ba-treatwa differently. Not ukuthi baba amaqanda but bayahlonishwa. Noma sebona bayahlonishwa. Ngikhumbula nje umndeni wamaNgisi, iy'ngane zikaQueen. uHarry, if I'm not mistaken, khona i-decision ayithatha engavumelani nosiko lasekhaya. But akazange aphume emndenini futhi abazange baze balwe naye. Bamdedela waphila impilo yakhe afuna ukuyiphila engaphandle kobukhosi. Wayiphilela impilo yakhe ngoba yayimbora impilo yobukhosi. Kodwa-ke nje ukubuya nje masisha ukuthi yini esiyenzayo ukulekelela ukuthi la sibona khona iy'ngane ezingenzi kahle silekelele, sikhombise uthando kuPresident. Siyamkhohlisa. Njengamanje le ngane is under attack. Ingane-ke kuthina le is under attack ngoba kufunakala isukile eduze kwayise. Asinamahloni. Kodwa-ke yenzeni lento eniyenzayo. Yenzeni lento eniyenzayo. Khona lento enifuna ukuyibona kodwa futhi mhlambe ninenhloso yokuthi ayenzeke. Ngoba nibona abantu bomkhonto abasungula umkhonto noma abasuka phansi nomkhonto bengafanele ukuthi baziveze ukuthi bagudi kuphi, ba-capable kwini. Ngoba nazi ukuthi nina abantu baka-ANC inina abantu abangcono kunabo bonke abantu. Inina abantu enabaholi ukudlula wonke umuntu kodwa nihlulekile. Sivalelwe izinto ey'ningi, kwaphela iy'timela, kwaphela yonke into, kwafa o-railway. Nikhona kodwa nisazitshela ukuthi nina no-best bama-leader. Bekhona oThoni Yengeni,
bekhona onhleko kwaphela uhulumeni nanga awukho namhlanje, kodwa namhlanje basitshela khona into engcono abazosenzela yona. Angithi thina noma singaphuma emkhondweni asizukubonakala ukuthi siphumile, futhi asizukufa. Noma singaxoshwa emkhondweni asizukufa, sizoziphilela nje. Kodwa-ke it's a win-win situation wesingazi ukuthi ubani oyowina kule mpeliwayo esilwa la ngaphakathi, kodwa sithi sizokhulula abantu, but sibhizi sijahana sodwa ngendlela eyisimanga. Sibhala iy'ncwadi, sinekalana emhlabeni, senza yonke into le, bese aphuma umuntu akhuza. Musana ukukhuluma iy'nto zethu kuma-social media, kodwa kugcwele iy'ncwadi zindiza yonke indawo le. Kuney'ncwadi, amadokhumenti aphumela abantu baka-ANC engakabaphumeli abantu bomkhonto. Babhreke ngabo abantu baka-ANC bathi bukani sesinamadokhumenti enu, kodwa nina ningakazi nokuthi kuzokhishwa yiphi incwadi. Yonke leyo nto leyo siyayazi, awuthi asiyazi, but asimuse ukukhohlisa uZuma sithi siyamthanda. Asimuse ukukhohlisa. Le ngane-ke ayiyindawo, ayiyindawo. Iy'ngane zikaZuma zonke futhi aziyindawo. Thina-ke simthandayo, noma ngabe sasingekho la okwakukade kuvinjwe khona uma kwenzekani, kodwa-ke kwakungasho ukuthi asimthandi, ngoba kuyenzeka kushonwe ekhaya angabi khona omunye oyilunga lomndeni ngenxa yokuthi ubambeke somewhere, hhayi ngoba usuke engalona. Zonke iy'ngane zikaZuma noma ngazifaka kuphi, unelungelo. Unike inqwaba yabantu isinkwa, waziwanika ngisho amasela ukuthi awantshontshe ngokuthanda. Awaxoshwa wona, kodwa kubhizi nje. Sekuze kwabhala ngisho incwadi yokuthi aka-expel kwi-organization. Yini leyo? Ngoba nifaya lo Zuma sale yedwa. Isimo sa-President Zuma angeke sisafana na-5 years ago, na-10 years ago. Siyamdinga umntanakhe omazi kangcono ngokuphila kwakhe, noma abantwana bakhe abamazi kangcono, abazi kangcono impilo yakhe. Kodwa kwenziwa sure ukuthi abasuke ngelinye ilanga niyozwa kuthushwa kweyistroke ese-boardroom, bamyeke. Kuthiwa myekeni size sibe severe. Siyobiza udokotela ngoba nakho sesibona ukuthi hayi no uselungile, ngeke asa-recover. Ukuthi ngiyazi abantu bakithi ipolitiki abayazi ukungcola kwayo. Fortunately ngisizwa ama-documentary amaningi engiwabukayo ayiqiniso. Ngelinye ilanga siyobona umhlola engeke nize niwukholwe, niyothi hawu bakithi hhayi bayasho ukuthi hhayi no ugulile bakithi, hhayi usuke nje bese sithi siyahamba babona wasuka ukugula. Kanti cha, unikezwe ithuba e-boardroom ngoba kuboni muntu. Siyanibona, kodwa-ke nihlukaneni ney'ngane. Ley'ngane ziyiphathe i-organization, ziyiphathe kamsholozi. Akasitholanga isikhathi sokuhlala nazo, asimuseke ukumphuca isikhathi sokuhlala nazo. Ngisho emsebenzini-ke asebenze nazo. I submit.